Cha bakithi, uyabona nje ukuba kuthiwa likhona iqiniso eSouth Africa. Bekufanele Mkhushulwa kube khona isinxephezelo akhishiswa sona. Kungenani nasi ngifunga umame, ngizomthatha mina ngimyise kubameli. Ngoba yabona lento futhi uzodinga abameli beyingozi zezimoto. Ngoba lento ayenze kumina kufanele ukuthi ungishayise ngemoto futhi imoto ingcono kufanele ukuthi ungishayise ngesitimela. Wenzeni Mkhushulwa usukelile? Wathini? Wathi hayi asihlale endlini ngesonto kuzokwenzakani? Kuzofika izivunguvungu zomoya, kuzofika iphepho ezophephula ngisho izindlu. Wathi abantu abahlalela abahleli khona lesiphepho esifikayo sizophephula izindlu, sizophephula ngisho izimoto emgaqweni. Kwenze njani ke? Sahlale endlini. Yona kalaphi ke indaba? Thina kulo leli sonto abelisho. Besilindele ukuthi umkhonyana kaSinethemba afike kube khona okuncane azokukhipha njengoba nje ezwana noSinethemba. Hayi ke ngathatha mina imali yami yokugcina. Ngenze njani? Ngathengela umalume ibhantshi ukuze nomalume phela mekufika abakhongi naye abukeke aqhoke ibhantshi. Hayi sahlala ke. Hayi sahlala ke salinda. Hayi kwenza njani ke? Kwaukuthi phela sekufanele sipostpone. Ngoba ngeke phela sisusa abakhonyana baze ngapha bezopheshulwa umoya. Saprospona ke indaba yamalobolo. Umoya uyeza, moya uweza. Siphephubula. Siphepho sikulindile. Luthi siphepho. Luthi umoya. Kunjani ke makunje? Singene ehlazweni. Ngitsheleke ngoba siwumndeni nje bese sijabule sithi nathi kukhona ifinde laliboshwe ngo1940 ekuyimali zoqaqeka njengoba kuzokhokhelwa abani? Kuzokhokhelwa uSinethemba. Mina uma kama wami akazalotsholo. Yima ngikaze ngilotsholo. Ingane yami uma kaSinethemba akazalotsholo. So bekuzobe kuqala la ekhaya ukuthi kube khona amalobola angenayo. Wenze njani Mkhushulwa? Wayona yonke leyo nto. Kunjani ke makunje? Ngoba sizokuthi umkhonyana ubonakale nentombazane yale eMajube eNewcastle. Akekho kongazi ukuthi indoda nje mike yathathwa intombazane yaseNewcastle khohlwa iyona. Shuthi izivunguvungu abezisho Mkhushulwa. Yile izivunguvungu zale ntombazane yaseNewcastle. Efike yayivunguvungu yaphephula umkhonyana kaSinethemba yahamba naye. Njoba kuthiwa nje ubonakale ehamba nentombazane yaseNewcastle. Ngitshele mina wena ke nje wena imuphi umuntu okakuweza kuthiwa uthathwe intombazane yaseNewcastle wabuyela kumuntu wakhe. Ngoba siyazi ukuthi nje bese hambe nentombazane yaseNewcastle nje siphinde sizwe ngayo. Inasi umame. Uyabona nje ngithi nasi. Ngifunga umame esesitoksini etokela amaTibek awantshontshe esitolo. Ngithi Mkhushulwa ngeke ngize ngimiyekele. Ngizohamba bonke abameli abakhona kulelizwe. Ngiyohamba ngize ngibe mncane. Ngeke asiphuxe iqathe emlonyeni. Mekukhona ummeli la ngicela ngithinte. Uyabona nje lo mmendo kaSinethemba. Ngithi Mkhushulwa la ukhona wozolobola uSinethemba mthatha. Ngoba wena phela ofike nezivunguvungu zentombazane yaseNewcastle yamthatha umkhonyana kaSinethemba yahamba naye. Uqamba amanga. Uthi kuzophephuka izindlu kanti usho ukuthi kuzophephuka umnyeni kaSinethemba. Wazokhohlakala weMkhushulwa. Wozothatha uSinethemba. Mani mbona nimtshela ukuthi akaze la azothatha uSinethemba. Ngeke sigugele ekhaya sonke thina. Kanti selizo singadlala uMkhushulwa la dala.